uNkulunkulu akakulonde kubusise igama kupastor ngitshelele kuyi-new flick okubalulekile kufanele ukuthi siqede inamba isebenze kusongo 9 ekuseni kuya 5 ntambama kuphela kuma-calls uyangifonela kuphela awungu-WhatsApp awu-SMS awungisendeli voice note inamba ayisebenze kumuntu ongumlandeli so sinabantu abangama-paid members yebo kahle hle funa basenze inamba sinabantu abangama-subscribers who've been subscribed to this channel for over 4 years. Those people noma kuthiwa basiyama members but bangama-subscribers and balokhu beyilandela i-channel babheka ama-video ethu every day. Those are people efuna bafone kule namba. Uma ukuthi wena usicingela iphupho and dibana ne-channel awuyena umlandeli iyeke le namba sibheka la uPuleng Nkosi uthi ngiyabonga pastor ngibuphe ngamabhentshisa avuthiwe amahle yini amabhentshisa ngesingisi kuthiwa pitch or pitches referring to amabhentshisi ngesizulu number 1 ngokujwayelekile uma uphupha amabhentshisi kuphawu esithatha njengoluhle kakhulu uma uwakha lusho la ukuthi ungalindela inhlanhla nesibusiso nokuchuma okanye ukuphumelela kwezifiso zakho okusho uma kwenzekile nje waphupha lamabhentshisi wakha ikhona inhlanhla nesibusiso esizayo ungenze kuzochuma uphumelele ezifisweni zakho yabona Izaga 10:22 isibusiso sikaJehova siyacebisa akanizeli kuso usizo 2 futhi omunye angayibeka kanje angathi ngesikhathi uphupha amabhentshisi awuPaul uhluma uwakha lungasho ukuthi ungase ube nenhlanhla yokuthola inzuzo profit leyo noma imiklomelo okungama-awards or ama-rewards imihlomulo okungama-benefits athile noma-ke umvuzo othile omuhle osuke uzothola ngokuzikhandla kwakho yabona okungama-rewards yabona ngokuyikhandla kwakho lokuzikhandla kwakumele kukulethela inzuzo kukulethela umklomelo noma umhlomulo noma umvuzo omuhle Izaga 21:22 Izaga 21:20 kukhona ingcebo enqanelekayo namafutha endleni yohlakaniphileyo 3 kwesinye isikhathi omunye angayibeka kanje lento angathi-ke uma uphupha amabhentshisi uPaul uhluma uwakha lusho ukuthi sesifikile isikhathi sokuthi uthole okufunayo noma lokho okuzamayo noma lokho okukhulekelayo Izaga 10:4 isandla esinobudenge siveza ubumpofu kepha isandla sokukhuthala siyacebisa kube kusikhadla ndoda kube kusikhadla ntokazi number 4 kuyenzeka uma uphupha amabhentshisi kuba uPaul njengoba wakha osolusho kungenzeka uzobusiswa ngesisu wena uzokhulelwa maduze yabona noma-ke uzokhuleliswa omunye umuntu uma kungawena okukhulelwe owesifazane uwena wesilisa uzokhuleliswa yabona umuntu wakho noma lojwala naye lo mshanga shuthi ngamanye amazwi awuyisebenzisi condom so uzokhulelwa noma uzokhuleliswa Abahluleli 13:7 kepha wathi kimi bheka uyakukhulelwa uzale indodana ngakho-ke ungaphuzi wayini naliphuzo namandla ungadli lutho olungcolileyo siyabonga-ke make sure ukuthi-ke awusathinti izinto ezinobutoxic yabona Siweni phansi lematulu, kuleka kuyo Jesu.